Webafowethu uDubula Mbatha usevele wanqumela ugwayi katiki uKing Bhaka ke lapha ke wathi hey uma engafonanga wafonela ukhehlelezi uthi uzodedela ke amaBhomu oda ngoKing Bhaka. uDubula unikeza uKing Bhaka u24 hours. Asazi webafowethu iyozala nkomono. Singakhohlwa masikhuluma ngoKing Bhaka sikhuluma ngensizwa esihlule zonke izinyanga. Kodwa ke uDubula Mbatha uthi cha ayikake mehluli yena. Nanti udaba awuyizwele. Kabe kuthiwa ngali ibhuti omdala Bhaka khona uyalazi udaba weba lalela ibhuti senguyini uDubula lo igama lami siyoqedela ke masulishoshe lonke uqedela ukuthi thi lalela ke Bhaka njengamanje ngithi kuwe ngunikeza 24 hours ngicela ukuthi ufonele ukhehlelezi. Fonela ukhehlelezi uyazi ukuthi uzothini ukhehlelezi. Uma kuphela 24 hours ungamfonela ukhehlelezi. Hey. Khona iBhomu engizodedela bhuti enzima kakhulu. Uma ukuthi futhi ufuna ngunike nje ikhlunyana yalento le ngifuna ukuyidedela. Uyazi ukuthi wenzeni emthatha baba. Uyalazi udaba ukuthi wenzeni emthatha. Angithi bhuti mina uyazi ukuthi ngiyakuhlonipha. Ekuhlonipheni kwami ke let's why